Emakhosini umhlambululi sizokhuluma ngezimali. Imali ayidingi inhliziyo evalekile. Imali ayidingi inhliziyo ecabangayo. And one thing engiyibonile kunina abantu, nifuna imali ephezulu kwamandla akho. There's no way ukuthi ungafuna ukuba rich ungakabi no 100k ebank. Ingakho nigijimela phi kuyithwalo. Asike si unpack le ndaba sicazulula indaba yemali. Awukwazi ukuthi uzalwe ekhayeni elihluphekile and then ufuna ukukhuleka uzuphume namathi uzufile dizi uzukhuleka uzufile dizi. Wazi kahle ukuthi uzala ekhayeni elingenalo imali. Iyenzwa yini amacala asemsamo? Ngaloko uma uthi ngempela udinga umsebenzi udinga imali, bheka i-foundation yakho ukuthi ingabe injalo na. Ingabe kulula, ingabe possible ukuthi ungawubamba 100k manje. Kunabantu manje abazama abathatha ama chance angithi abadlala bayibizani lento ama gambling yabo Hollywood yabo Superbet yabo. There is no way. Ngangidlala ibhola siphe. Ngangidlala strictly ibhola. And bengiwina kodwa bengiwina imali elingele mina. Guess what? Bengandlula 500 bangiwina. We understand because of bekusese nesigulo. I'm angry. I need imali fast, and then now uzithola ukuthi manje uyagembula. Ukugembula kwakho ufuna into engaphezulu kwamandla akho. Imali ibulawa imvelaphi yethu, ihistory yethu, umsamo wethu iyabulala impilo yethu, future yethu ngibeke kanjalo. So ingakho namhlanje sithola abantu izizukulwana le asithi ku last generation or uku third generation. Mawuthi uyabheka, there is no way ukuthi angalunga nasekhaya ukuthi ibuye le yanhlanhla ekhaya because of kusesekhona abadala bo-aunty abomamkhulu abobani akana access emsamo ukuthi abone ukuthi yazi bo-aunty bogogo bomkhulu bomama bobaba kunesimo esinje. Angithi bayeza i-last generation ngithi sithola ukuthi imsamo kuyabheda. Athi kuneyigora kuphela ezikhona. Abantu umndeni umuntu nomuntu uzifunela ukuthi ingane zakhe zibe nenhlanhla. Kusho ukuthi ubugreedy bonke emsamo. Ingakho ke thina bomhlambululi sibabuyisela kuphi kwimvelo. Nizalwe imvelo. Moyo ingcwele wangena esibelethweni somzali wafaka amanzi wahlala 9 months esibelethweni. Ingakho ngiphikisa ukuthi ungathi uye emanzini ngoba uyofuna amalaki uyokhipha ibhathi. Kuyoxoxiswana emanzini. Amanzi purpose yamanzi kuyoxoxiswana. Akuyokhipha ibhathi njoba nibona sithola izinkukhu nemimese nenza imihlolo kwimvelo. Uma uyihlonipha imvelo izakukhothamela. Ngisho ulibona ukuthi lizona ufuna ukuyenza uthize liza ukuhlonipha for that minute until uqede lento oyenzayo. So into engizokhuluma ngayo, yekelani ukufuna imali engaphezulu kwamandleni ngoba nizobulala nolanda ithwalo nibulale nenzeni. So imvelo iyona into engaxoxa esikhathini samanje. Uma nje ungahlambuluka kwimvelo. Ngine candle holder ngazi ukuthi ngesizulu ibizwani ngesintu. Angithi nami ngiyanithethisa ningifuna ukuthi ningikhuluma isilungu. Hayi ke mhlawumbe ama guides ami uneducated. So ngiyekeni ngibe uKhozi FM. It's not about ukuba itribe. I'm not even Zulu kodwa the spiritual guides ngizwe isizulu mabakhuluma nami. So yehlisa umoya ucele nje ukutranslateelwe ungasenzi special. Now sikhuluma izinto zamampela ke manje. I candle holder sikhuluma ngala
ufaka ikhandlela khona sikhuluma ngento ethize. Le candle holder isimanga esikhulu ngayo i-candle holder le ukuthi iyenzwe ngemvelo, amanzi, inhlabathi, earth, elements wonke, earth, air, and also esiphimisele umoya oyingcwele ukuthi ngonyama yezulu ingane zakho ziyahlupheka ngenxa yemisamo, ngenxa yamaqala asemsamo. Sicela uyosiphilisela ingane zakho ziyahlupheka ngenxa yamacala abazali, ngenxa yamacala yani yabokhokho, izimpi ezisemsamo. So imvelo yasivumela. Eyami candle holder I've got 7 years now. Khane ngembulelwa ngayo. Ngayiyenza ngingazi isizathu sayo. Khane ivele ukuthi sekuyisikhathi ukuthi isiZulu usherele knowledge abanye abantwana. So this candle holder is made out of what? Of all the elements, amanzi, air, water, fire. Fire, we are using a candle, phezukwani kwemvelo, and the meaning ye gold. Now, ubuyisela into vele from first generation yayinayo. Wonke umuntu uzalwa ngenhlanhla kodwa ngenxa yokuthi yokuhamba kwesimo emndenini balimaze, emndenini kuhlukumezwe ane kuyenzweni ubuthakathi yaphuqwa ngalowo ndlela. Ngaloko ngale candle holder sibuyisa isibusa inhlanhla zabantu asiyona isithwalo. Nizithanda kabi ithwalo. Mina ngicelile kwabemvelo ukuthi ngicela niyovulela izingane zabantu. Lo candle holder u250. Lo candle holder uzokusebenzela only mawungahlambuluka yonke into yenzile embi ebantwini. Yonke ningazenzi ngathanazi ukuthi nibambisa abantu amajazi nifihle izingane zenu nikhulume konke ukuthi ngisidawa ukukhuluma ukuthi ngihamba ngilala khuluma kusasa ungazothi ayikusebenzelanga. You need ukuthi uziphe 7 days uhlambuluke ngokuthakatha ngayo yonke into. Sometimes you thought ukuthi ufuna uncede impilo yakho ngaleso sikhathi kanti wenza into wrong. Uma wakhipha isiso, uma izihlambuluka qala, imvelo ifuna umuntu honest. Ngoba sizilokhu niswestela isikhathi siyanilapha gezani futhani nenzani nidinga ukuhlambuluka. Ngeke nje uhlezi njalo uthi ba usukelwa abathakathi. Ngiyaphi ngenkulumo ngoba ngikwi-candle holder, buya la kwi-candle holder emakhosini. Yes, isikhathi singaba kungaba nzima kodwa sizawuzama ukuthi siyenze. Uma ufuna i-candle holder kune number lapha na ku screen uzawuyibhuka uyicele. Please nabantwana abasebenzayo emisebenzini bahlukumezeka. Okungokwabo akubuye. Sicela yona imvelo. La uyocela idlozi lonke. Uyocela amathongo. Ngibiza bakabo mama bakabo baba bakabo gogo bakabo mkhulu abahlambulekile. Ngoba masingathi bahlambulule kuzoba nzima because of ekhaya unayo iaccess. Mhlambe umdli konje ngizokuba ngumdliwa. Mhlambe umlanjwana. So ayisho ukuthi imvelo izokuflathela njoba uflathelwe lapha edlozini because of abafuni kwa ukuthi ubambe umsamo. And mhlawumbe nakhona umlanjwana ubambe umsamo ungafanelanga ubambi. Nanku umsamo wemvelo engikupha wona igolide kuya ngawe ukuthi uhamba kanjani. Kakhulukazi abantu abathi angiyiboni imali yami ukuthi iphele laphi. Yebo ngeke uyibone because of amacala semsamo. Akuyenzisa ukuthi uhamba uhlala uba nebhadi emakhosini akuyokhanya kudede bomnyama. Please hlambuluka when you use this candle holder. Ningabe ningibuza
itreat njengengelosi yakho. Imvelo yona, all the elements are here. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.